Iqhaza lakho likhulu kakhulu kuyi-channel, ungalithathi kancane, futhi siyabonga kakhulu ngeqhaza olibambile nje ukuthi uyinikeze isikhathi sokubukela amavidiyo lawa ngaso ngesikhathi. Nathi sizibophezele ekutheni sideliver i-content yawo amaphupho. Inamba yami ngiyibekele ukuthi uma kunzima ukuthi uthole impendulo ku-comment section, uyakwazi ukungifonela, ngi-accessible, free of charge, ngiyakwazi ukuthi ukuphendula noma bengabe ngikuphi noma isiphi isikhathi, as long as ngingekho busy, ngivele ngikuphendule ngaso sikhathi leso osukubuza ngaso. Asingene sibheke la amaphupho. Ufuna sibheke namhla iphupho elithinta isiduli kafushane, ukuthi uma uphupha la ubona isiduli, uphawu olubi nolungachazwa njengesifo noma oluvama ukubika isifo noma kolubika ithuna, ikakhulukazi uma-ke simila ngaphakathi kwegceke. Kungasho ukuthi-ke kukhona ongase mhlawumbe aphangalale ningazelele, futhi akukho lutho mhlawumbe eningalwenza olungamsindisa lowo muntu. Okwesibili futhi, uma uphupha ubona isiduli, uphawu lungabe lukuxwayise-ke ngebhadi noma ngeshwa ongase uhlangabezane nalo wena esikhathini eseduze esizayo. Okwesithathu futhi, uma ubona uphupha ubona isituli, uphawu olungabuye kwesinye isikhathi lusho ukuthi-ke mhlawumbe umuntu ongahle akhungathwe ukukhathazeka okuthile, noma ungahle ubanjwe isizungu noma umzwangedwa, noma uzoba nokudideka okuthile, noma-ke uzahle ubanjwe ukugula esikhathini esizayo. Okwesine futhi okuthinta la isiduli, uma uphupha la isiduli, ngabuye kube uphawu mhlawumbe ungasho ukuthi ha lindela ukuthi mhlawumbe ungase kuvele obala iy'mfihlo ey'nkulu noma ey'ningi okade ungazazi ngawe kungekudala. Kungenzeka khona iy'ndaba ekade zikhunyelwa phansi, kungenzeka khona iy'ndaba ekade zifihliwe ezingahle bese ziyavela ey'thinta wena uqobo. Kodwa siyaphetha uma sithi uma uphupha ubona nje iy'ntuthwane zingena nokudla, ziqoqela ukudla, zingena nako ngaphakathi kwesiduli, lolu phawu osingaluthatha njengoluhle kakhulu, ngoba lona lungaveza la ukukhuthala kwakho, lungaveza ukuzimisela kwakho, lungaphinde lusho nokuthi lindela ukuthi ungase ube nenhlanhla nempumelelo kuloko osuke ukwenza. Ngiyabonga kakhulu. uNkulunkulu ekulonde, uNkulunkulu ebusise.